ungatholakala ngayibona amaphoyisa ngoba phela mina bengibhalisa istatement ngisho ukuthi ubani engimbonile kubantu bengihlasela. Uyiphoyisa abafile labo bantu baphila. Sengisho ukuthi uyiphoyisa lo muntu ongaboshiwe oyizama ukukubulala. Cha lona iphoyisa umuntu nje abantu engangike ngibabone lapha abantu nje abanye abadumile nalo msebenzi wokubulala abantu. Inkabi lezi ekuthiwa zinesandla esihle isezingeni. Njalo. Neze mfowethu. Abanye uNkulunkulu engangibabona sewabathatha. Kodwa hayi ngesandla sami. Abanye babehambela behambe beyo hijack imoto bedutshula amabhunu otrack uzokuthiwa sebesele enkundleni lapho. Ngoba phela uma kuzokwenziwa lezi zinto kuhande kuyofuna imoto kuzoganwa ngazo. Kosasela ngazo abantu. Kuqa abanye abantu kosasela abantu. Mfowethu akekho ofisa ukumusho ukuthi ubani omunye owakwazama ukubulala ngoba udaba lisemaphoyiseni. Cha angifuni impela nje ukusho kanjalo. Hayi kodwa okunye engingakusho kunama page lapha abhalwa njenga page nje lo Facebook okunezinto ezibhalwa oscope izinto za recent lezo engikhuluma ngazo. Khona indaba engithanda ukuyikhuluma ekhulunywa abanye babafowethu abathi njengamanje basabela impilo yabo ngenxa yokuthi mina ngabulala abafowabo sengifuna ukubulala bona. Ongelona iqiniso le. Kunabafowethu nje kunendaba edumile abafowethu abamawena laba bemboni yamatekisi. Ngikhulume ngabo ngoba vele beyonto viral. Ngicela ukurelate nje ngestory sabo esiqondene nabo. Ngoba ngiyafisa ukuthi lapha ababhala khona lezi zinto abayibhalayo ngami noma la abakhuluma khona kuma media platforms nani ukuthi mthasimpe ebelande uzokhulunywa amaqiniso kubuye kukhothiswa abantu. Ngoba into eyenzeka laba bafowethu sasisebenza nabo ku association waseBuchanan emakhaya. Uma besebenza nabo ku association wasemakhaya babe babili bengamawele kukhona osithathu umfowabo oboshiwe njengamanje wabheka life ababili ukhona uyaphila. Abafowethu siyasebenza nabo kuhle abonakele lutho. Wakhona abanye abafowethu ababefaka izicelo zokuthi bacela nabo ukuthi bejoyine enhlanganweni. Ushemeni wayekhona lesikhathi wakuba uMbatha. Izicelo zalabo abantu zinganakwa nje ishaya induku. Kuthe kusuka ngelinye ilanga wafika ubaba uMbatha wazovusa isicelo somuntu omunye wayefuna ukuthi efakwe enhlanganweni. Weqa izicelo zalabo beyifake ngaphambili. Sathi mabe sibona lolo hlelo kwikomiti lalikhona lilenze ukuthi lo muntu uyavunyelwa ukuthi uyafaka. Sabayeka nje baqede sesithi siyacela ngoba lo muntu ufike kamuva kodwa useyavunyelwa ukuthi akasebenze. Na adede izicelo zalabo abantu bengaphambili ezayithinta abafowethu. Babe sebefaka kanjalo emsebenzini. Ngabe befaka emsebenzini kulabo bafowethu abamawele khona uyedwa wayenomsebenzi kulabo abamawele. Nalo oboshiwe. Bese laba bahamba nabo bayovuka umbhejazana ukuthi nabo bafuna kufaka umfowabo. Kodwa ngaleso sikhathi bakwenza sekuyimina votela ukuthi akabe uchairperson ukuthi bayalinda ukuthi kudlule leyo period ukuba uMbatha wabese emva kwalowo msindo wabesethi ucela ukuresign ahamba. Waresign uMbatha wakhethwa mina ukuthi angibambe temporarily kusazoba ukhetho lolu lahulumeni osemthethweni.
abe sesihlala-ke ukhetho kwangaphinde ngavotela ngaba u-chairperson. But before ube lapho baba nesixakaxaka esabe sesisuswa yilaba bafowethu. Amawele. Nomfowabo lo. Osejele. Yeah. Ese befuna ukufaka lo mfowabo lo ongenawo umsebenzi. Ngase ngibancenga ukuthi bafowethu indaba yomsindo singaba ndawonye simusa ukwenza izinto ngomsindo. Asihlale phansi silungise izinto manje ufuna ukufaka umfowenu enzani phela ngendlela. Hayi ukuthi kube nomsindo ngayo. Sahamba ngomsindo lo saze sabizwa inkosi sahamba sayohlala enkosini yakithi esangweni. Inkosi yafike yangincenga lapho yathi inkosi noma inkosi yayinongene ukuthi yangincenga lapho inkosi isiphakamisa ukuthi kumina njengosihlalo angihambe ngiyosolva lento ngoba laba abantu abathinteka kulento bonke bangesigodi sakhona enkosini yethu yasobuko. So laba bantu bonke nje babengabala ngokwayo banalo ilungelo lokuthi bebe operate. Yethi uhulumeni wayese bese kuvalile ukuthi akufakwa abantu kube khona abantu abafakwayo kuma association. But ikhona imithetho yangaphakathi ko association abasuke beyishayele wona. Bangilinganisa njengokuthi for the country's authorities whether you suppose ba Hayi angiphozeni. Khona imithetho association abasuke beyishayele wona ukuthi bona enhlanganweni Mthasimbe uma ngabe udriver seneminyaka emingaka bampromote ukuthi bemvumele ukuthi abe yilunga. Uhulumeni akahambisani nalo kodwa ama association amanye akwenza lokho noma uhulumeni engafuni lo. So kuye kube nemithetho eminye yangaphakathi kuma association ayenza ngayo ukuthi wona afuna ukuthi ama association eranwe kanjani on daily basis yabo. Yeah. Daily basis run if I can say like imangibona. So labafowethu ke ngabe yathi sathi sesisuka enkosini yathi hambani uyokhuluma lento kodwa engabikho umuntu oxoshwayo. Yathiwa ngabikho umuntu ozoxoxa. Impela sahamba sabuyela sawa nomhlangano sihamba nezwi lenkosi. Inkosi ke iyahlonishwa thina emakhaya lasikhuleka khona. Sahamba safike sazama ukulungisa lento lesimo somsindo sasisuka. Sabuyela sasebenza ndawonye. Basiqhubeka sisebenza ndawonye uthe kusuka lapho labafowethu wanomunye ubaba wakwaNtsele. Wayengekho ku association wethu kodwa naye wayenetekisi nje esebenza ku association esinikene nabo. Lo baba lo ngathi laba futhi babe nezitafu amawe benezitafu ezithatha ingane zesikole ezisuka emakhaya zempangeni. Futhi bahambisa ingane ezifunda edolobheni nje empangeni ezisuka emakhaya. Kwase kuba nezikhalo kubazali ngendlela esezwa ngokuthi abazali sebeyacomplain ukuthi ingane sebeyibuyisa late emakhaya. Naye lo baba wayenezingane lapho. Wase seyikhipha ingane zakhe kubona. Ngesizathu sokuthi basuthi basebenganelisekile ngeservice yabo. Yeah. Mayikhipha ke ingane zakhe lo baba seyihambisa ngetekisi yakhe. Nabanye abazali basebefuna ukunamathela uyena ukuthi hey ngathi ingane zethu ayiphathekile kahle sicela ukuthi bakhona abayikhiphayo na ezimbalwa kubona. Base ke futhi base bengakuthandi lokho. Base befoma indaba yokuthi akuyosocongwa lo baba uNtsele. Mfowethu ngicaza ukuphazamisa kunewele la mangezwe kuthiwa ikushuthi angazi noma manje ngibhezi bangiphazamisa nangefoni nje ukuthi ngiyaphoza bazama ukuthi bathi kunewele. Wena kubucele ukuthi uzochaza isite lakho le story. Say clean governance we are indebted to you ukuthi noma nalo silinikela lithuba lodwa noma awunankinga lingangena noma lingene mosuqedile. Alungene la. Lubani wele bantu bakithi nina enithi kunewele. Lubani? Usakhile biyela. Usakhile. Manje la ngibona imboni yamatekisi usakhile biyela ngimboni.
khona nje umuntu othi uyimboni yamatekisi nomxu iwele lelo wenelsi akabhala lo muntu ukuthi uthi ubani Sakhile Biyela Sakhile Biyela cisho uye hlambela umboni yamatekisi Ayangazi Tawubona babu wena uSakhile Biyela Mina wembomvu Okay uyena impela Okay qhubeka mfowethu Biyela uzolinda ke Biyela wena uqeda kufika manje usho la uthi khona uphikisa istatement esishiwo umfowenu la uvika Biyela kodwa besingezile ukuzokwenza inkulumo mpikiswano njoba nithi unamanga nisho kuloko asekushila story nje asibekile mbomvu yeah ngifuna ungena la ongena khona iphathi yethu thina mawele yeah ngakhuluma Mbomvu akukhulume mina ngiqede okay ngicela simnike ithuba eqede wewele aqede umfowethu mase uyasho lokho akaqede kulungile akaqede qhubeka mfowethu Biyela right ke ngichazile ukuthi emva kuba ubaba uNtsele elokhuzile ekhipha ingane zakhe yeah esehambisela kwabe nesiplano ukuthi abafowethu laba babe sebeplana ukuyosoconga ubaba uNtsele amawele yebo nomfowabo loboshiwe esithathu right ubaba uNtsele wabulawa emini wasekuseni nje ngobo 7 right ukuchaza ukuthi umuntu uma umazwa ungakwazi ukumbona yeah ukuthi usibani bani noma umazi hayi ukuthi waba umnyama noma thabo wakusebusuku wakusemini yeah kwenzeka lesi sigameko thina sasisedolobheni eMpangeni yeah yafonelwa ukuthiwa naku inkabi lapha igubula ubaba la uNtsele erent incikene ngepolice station kanti okusho bakusuka lesi sidumo ke kudutshulwa lo baba uNtsele amaphoyisa retaliate ebese nawe ephuma ezama ukuzobheka apha lesini yeah baduma uNtsele besuke laba bengene kule moto eyibhantama aba bantu bavele befike ngayo bezohlasela right abanye bengene ngemuva abanye bengene ngaphambili ihamba imoto ihamba ngogravel umgwaqo P700 ubheka eMpangeni sifonelwe nathi ngaso leso sikhathi kuthiwa nabo abantu bayabaleka babheka ngedirection yaseNtambanana khunda ukuthi iseHittonville wathebheka eNtambanana yeah sisuke thina eMpangeni sizama ukuzo intercepta laba bantu okuthiwa bazinka esebelula umuntu yabo bamshaya washona ubaba uNtsele lo sona umuntu kwadubuleka nabanye abantu kodwa nje kwashona yena babemdubula nge-AK yeah sisuke nathi ke ngamajubane ngespeed sizama ukuyo intercepta lesi simo yeah sihambe masifike eHittonville sifike sime nathi senze setup yethu ukuthi uma baqhamuka labantu sobavimba kanje noma belwa sizokwenza kanje yeah sime lapho sibona isikhathi ukuthi laba bantu ufune ngabe badlule la manje sithi safona sithola amakholo kuthiwa hayi labantu sebewiswe imoto ngayindleleni bajaha amaphoyisa sihamba ibangana elincane siqhamukele kubo nangempela sibafice abantu inkabi saphazela emgwaqeni nezibhamu ebese kuthi umfowabo wabo laba bafowethu abamawele loboshiwe oyena wayedrive imoto enkabi ekhona ukuphuma yena emotweni bathi kusale ama-belongings akhe kusale isikhwama sakhe yonke into nelicense yakhe yonke into yakhe ephume ebaleke engene ehlathini kunesiqiwi ungene esiqiwini ke ebaleke eze uqhamukela eplazini yena ngolwazi ke ngoba amaphoyisa afika amaphoyisa nawe ezinje
athi kumbheka ukubonakala ama-traces egazi lawa ekade ebaleka khona. Yeah. Abangamthola kodwa nge-information ekhona ebhalisiwe emaphoyiseni wahamba waze waqhamukela eplazini ethile kwakunomfana wenkomo wafika wafonela wathatha ifoni yakhe lo mfana wenkomo wafonela usakhile wezwa umlando wambalekisa ngefortune. Usakhile lo esinaye la. Lo esinaye lesikhuluma ngayo. Okay. Right. Okay. Kodwa ke ulwazi lo lisalithola emaphoyiseni. Okay. Langa ukuthi kahle usakhile wayena lo kufanele ngabe uboshiwe ngomthetho. Eboshelwa ukuthi waba accomplice to imurder. Yes, imurder kaBabuntsele. Ababuntsele ngoba phela naye walekelela abantu ababezobulala ukuthi babaleke. Ukhona lokho kusemaphoyiseni. Angithanga ngishilo ngathi ngisakhuluma kakhulu ngezinto ezisemaphoyiseni. Right, qhubeka. Bathi ke lapho kwabe sekufika intatheli khuluma ngento ekhona mina. Uma wase nibheka ihistory yeDaily Sun ngoba thina sasisigamekweni. Mina ngafike ngakhuluma even lapho kuleso sigameko njengosihlalo wa-association ngaleso sikhathi. Lesi sigameko sesenzekela lo baba olimele akayena ingxenye association kodwa ngokubona kwabantu lezi inkabi zibona ke lezi moto bishayela ubani lo muntu ogcina ebulele la. Okay. Right. Then abafowethu ke emva kwaleso sigameko abe sesibacela ukuthi hayi ngoba seninothuthuva enilenzayo manje ngoba mina futhi I believe ukuthi la ngaleso sikhathi ukubulawa kwaBabuntsele nje kwangekhona ukuthi ingoba wakuyena priority number 1 ubone priority number 1 wakuyini ngoba mina babengilwisa bengilwisela indaba yokuthi bafuna ukuthi kufaka umfowabo emsebenzini wayengenawo umsebenzi. Right. Okay. Umfowethu usakhile wafika lapha ehudula 303 ehudula phansi isibhamu wazongikoma nge-303 kababuwa. Ngikhuluma mina ukuthi kwakukhona abantu ziningi igameko engingayibala kodwa ngikhuluma mina into eyenziwayo ababenza direct mina ungabafowethu ibhamu njalo nathi sinazo siphethe ibhamu sinama-security esasingenza noma yini ukuba sasiqonde ukulwa nabo kodwa nalapho ngangisho umoya nje ngibakhulu ngithi bafowethu asikwazi anikwazi ukwenza lento eniyenzayo. Umfowethu nje lo owalimala okukhulunywa ngayo uyena umfowethu okwakuthi uma ngabe isimo sishumi uba uyena okwazi ukuthi akhuze. Yeah. Abantu ababenochuku uye usakhile lo nalo umfowethu oboshiwe. Yeah. Fokabiyela. Yeah. Ngicela ukuqhubeka. Yeah. Ngicela ukuqhubeka ukuthi emva kwalokho izinkabi zabe sezisho yonke into seyicula zasho ukuthi cha behamba nobani uplothe kanjani ukubulala ukuze kugwetshwe naye ke umfowethu lo wathola life ababili. Ugwetshwe icala likaBabuntsele. Yebo. Okay. Abafowethu ke babe sebeba nezinkulumo ke zokuthi mina engithenga amaphoyisa ukuthi kuboshisa umfowabo engenzele lutho ngaxakeka nje ukuthi bakuthatha phi lokho abakushoyo ngoba umfowabo wahamba phela wabulala umuntu ilanga libalele kubona wonke umuntu waboshwa. Uma ngabe boshwa mina ngingena phi lapho kanti uzohamba kuhambe ke kulimala umfowabo emva kwesikhathi sebahamba la emakhaya mase kulimela umfowabo abafowethu labo yensakhile lo wahamba waye emaphoyiseni wahlala nezikhulu zamaphoyisa wafika lapha wacela assistance ukuthi ucela ukuthi kuboshwe mina ngoba ngabulala umfowabo wachaza ke lento wayichaza emaphoyiseni. Amaphoyisa avuma ukuthi azongisiza ukuthi ngiboshwe
uma ngabe sekufanele ngiboshwe sekukhanda warrant of arrest ukuthi ngiboshwe abasho ukuthi lapha abashushisi bayabuza ukuthi ukuze ngiboshwe mina imotive kwakuyini ukuthi ngibulala umfowabo usethi usakhile emaphoyiseni chabo kunendawo abayinikwa inkosi inkosi yesizwe sakithi kwabuye leyo ndawo babefuna ukwenza development ethile emva kwalokho ngifuna ngento eviral njalo abayibhala ngisho emaphepheni njalo ngikhuluma ngento indawo inkosi yayinikeze bona befuna ukwenza i-development ethile kulo ndawo emva kwalokho inkosi yayisiphinda le ndawo isiyithatha isiyinika mina bayisinika mina indawo kufanele besayine bona ngoba phela indawo iba ngaphansi kwengunya yama-trust besayine bona into ethi indawo sekufanele manje ibuyiselwe enkosini ukuze indawo ibuyele kimi uma benqaba ukusayina kulo ndawo kule ndawo leyo mina ke ngabe sengenza uhlelo lokuthi ngibahlasele ngibabulala asho njalo yeah base bethi abashushisi hayi ke ngoba ngisho njalo nina ama-investigating office hambani ke nina abaphenyi ama-IO niyo-verify ukuthi lento ayibhalela lo niyiqiniso iqiniso lizovela ngokuthi akiwe enkosini ngoba phela inkosi yona umnikazi wendawo iyoconfessa lesi statement owayesesishilo ngezwa ngifonelwa nama ngalelo langa qala ngifonela abantu bethi hayibo kade kufika amaphoyisa la abuza ukuthi iphi inkosi yami bawanikeza i-direction kodwa into ayibathusa amaphoyisa ayemaningi abanye kakhuluma ngisho isiZulu baxake ukuthi kwenze njani ngalelo langa ntambama ngabe sengifonela kwabafowabo benkosi sihambile amaphoyisa inkosi imne wethu imne wethu inkosi ngabe sengifonela ke nabo abane wethu abanye abafowabo benkosi besho ukuthi hayi siya ngoba sikuthinta nje kade sihlaselwa amaphoyisa akhuluma udaba oluthi wena wabulaliwele ngoba ubabangisa indawo abafuthi abawona babenikwe inkosi lapho ke inkosi eyathola ukuthukwa khona kwayona inkosi ithukwa yibona abafuthi lapho ngenxa ukuthi inkosi yakhuluma iqiniso ukuthi inkosi yafike mangizwe ngangingekho kuthiwa inkosi yafike yathi emaphoyiseni lo muntu enikhuluma ngaye akaze efune ngishiya ibala noma lokukhanda i-tax shop la yakhaza inkosi ukuthi wafika ama-investors efuna ukuzokwakha imall akhomba lama-investors akhomba same ndawo nendawo inkosi eyinikwe abafowethu lapho mina ngingenaphi lapho buza inkosi ngoba kwafika ama-investors ezemkhandlwini ama-investors eza nabantu laba ababeza eza nabo engeyona ingxenye yabo mina ngingathinteki indawo yabuza inkosi ukuthi why bese kuthiwa yimina ngoba mina ngangahlangani nokwakhiwa kwemall leyo nalabo abantu abafike nama-investors yeah so inkosi yaphi yathi amangahlaza la yeah akhulunyiwe laba inkosi yaze yathi into mina engiyaziyo kusho inkosi yathi inkosi into engiyaziyo tshela amaphoyisa laba bebanga izinto zomgwaqo befika ngisho la esangweni ngifike ngibalamule mina amagama lawo inkosi besho into zomgwaqo ushamatekisi right mfokabiyela la umaphoyisa ke la kwafanele ngase ngikhandelwe itulo ukuthi ufuna ngiyoboshwa bese phoxeka kanjalo ngoba kuthiwa ispeed ayifike ngaso ahamba esekhathazekile ebuyele emuva engasahambi ngendlela ayize ngayo ngoba kwase kungasekho manje ukuthi lento izoshintsha kanjani lento yayisibhaliwe yaboshwa uma ngabe inkosi siyiphikisa ithi akuyi ngoba inkosi njengomnikazi wendawo noma kuyona nto ngoba
njengoba inkosi kuyiyona ebheke indawo engonyamathasi ngokubukhosi iyona okufanele ikhulume ukuthi kwenzakaleni ngalento engayithatha nje ukuthi inkosi iyona eyayiphethe i-main evidence engangilinka kulama statement ayisebhalwe la emva kwalokho-ke kwabe sekuhlakazeka kanjalo-ke ngangaboshwa kanjalo ngalento ngayithola-ke emva kwesigameko esiyenzekile ukuthi akusekwenzeke kanje then kwase kuba nomsindo omkhulu lokhu ubhizi oqhubekayo ukuthi hayi ngoba kubhalwa kuthiwa mina ngithenga amaphoyisa ama-local police stations awangibophi nawe province awangibophi ngakhokhela nawe national amaphoyisa nawo sengiyawakhokhela futhi kuyabhalwa ngcoliswa bonke abantu bangcoliswa ngoba abantu bakhuluma iqiniso ngizwa kahle ngizwe-ke ukuthi mina angina beef nalabafowethu akubona futhi abashisa iy'moto zami esasikuphambanela nje yikho lokhu kuphela ukuthi kwenzeka isigameko ngibakhuza ngithi uma ukuthi bafuna ukusebenza abayithulele phansi beyisebenzele sisebenze la emakhaya uma bese sebeqala impi ngabathuthisa ngathi bafowethu ngoba mina anifuni impi anifuni ukusebenza anifuni impi ayiqhelani-ke bafowethu eduze kwethu bayathutha kanjalo ukuhamba kodwa hayi ngoba ngixabene nabo nginayo ingabanga hayi sizwa kahle mfokabiyela uningi abaqhubeka bekubhale ukuthi unabantu ababoshwa kulawo macala ubhala bona abangani babo labo sikole kunabantu ababoshwa kulawo macala abacula angazi bacula bathini ukubhala zonke izinto abakhathali ukubhala ngoba banenkinga yokuthi why mina ngingaboshiwe ekubeni mina ngabophisa umfowabo asho njalo ngabophisa umfowabo umfowabo angimbophisanga kuphela ngahamba mina ngawo assista kwisimo ngingazi futhi ukuthi uyena involved nami ngathi wasengikho ukuthi kanti kunomuntu wakithi la kulesigameko iwele leli elalimala awunalwazi bebengasahlali ngasemakhaya awuzwanga ngisho ukuthi lalimala kanjani bese bekade bahamba la emakhaya hayi ngizwa mfethu ungadinwa ngicela ukuthi ngoba kulezi statement zizonke mangilalele nabantu belalele emakhaya angeke ngize ngikukhulumele ngeke ngize ngikumele kodwa it is clear okwamanje iposition yakho wele ikuphi okuphikisayo onokwaziyo based enkulumweni ekhulunywe umfowethu ubhuti uVika ukhona ongelona iqiniso umfowenu osejele uboshelwe indaba kaBaba uNtsele uyena oyeshayela imoto wena wamlanda ikuphi akukhulumile kwamanga endabeni kamfowenu noma ukhona othi kwamanga entweni ayixoxile yonke wena ukwazi ngenye indlela ungangena wele phila siyaphila mfowethu njani nini ngiyaphila yeah kubuhlungu konke ngelila ngiqinisele uyohlala obala lensizwe kade ikhuluma la ngokuzalana ke ithi baba kimi njengoba ithi inkosi nje umne wabo mina ke inkosi ithi baba kimi naye uthi baba kimi ngokuzalana ale point lokuqala afana yeah awuzwakali beyela network yakuphazamisa usekhona mbumbo angezwa usekhona ngikhona mfowethu wena ukhona ngikhona ngiyaxolisa la emba kimi sengimele sengizwakala kahle ya umkahle la umkona hawu khuleka ngiphephile ngimkahle ngiphephile khuleka ya phela nidlala imidlalo emibili singakhuluma ya khuluma mfowethu embo angiqa ebafana basemgazini
thina ngokumatekisi ngasekhaya eBukhanana Yeah. ebese khona ngamatekisi naseThekwini na ila nasekhona so lenze ikhuluma la thina fit benza mas fit sabe ebayitho isa vele sikhona ni unos Hey, yamphazamisa babekho ngoba ulu ngiyezwakala ya uyazwakala manje kodwa uyaphazamiseka kakhulu baba ake ngimuve ngifuna indawo ngoba semgwaqeni la ngimkhona kodwa ngisendaweni eright uyazwakala ke manje ekahle uyazwakala ke semgwaqeni ngicela ukuma kahle sengiyazwakala ke manje uzwakala kahle ke manje okay uzwakala kahle yambombo ngithi mina akeqale la usifice thina emsebenzini eBukhana sisebenza ngasekhaya yeah uhlalo wethu obekhona leso sikhathi leso kwakubaba uMbatha yeah ubaba uMbatha waphuma kwazongena ubaba uMbatha wasenda ngokulambisa edutshulwa njalo uyena lo ade ekhuluma la wasinda kwazoba ubaba uCulu lapha ngasemondini wabo sihlalo ngokuthi yena ufuna ukuba uhlale ngenkani baba uCulu naye wenenkani sikhona thina sisebenza wamdubula wafa washona sikhona kuyaziwa nje lokho endaweni yeah imake endaweni ngizokuphazamisa ke Sakhile umfowenu umlinke ngokuthi kwatholakala into zakhe emotweni so nenkulumo mbombo ngicela ungeke nawe ubumnyekile wakhuluma waqeda ngizama ukuthi ujeyina kahle nabo ubufakazi ya ngifuna ubufakazi balento ukuthi kuyena ubulalayo yeah mbombo okay ayingene la khona esengena yena ukuze ezoba uhlalo yena yeah thina besikhona erenkini efika yena so nginomsebenzi mina newe la mfuthi linomsebenzi umfowethu osilamayo enomsebenzi esakabiyela ngiyamangala umethe umsebenzi wawunomuntu A1 right wangena sasebenza uma engena esebenza wahlala nafana wasemgazini ngicela ukuthi umzwile ekhotha ngendaba yafana wasemgazini ukuthi baxaxaniswa bahlona kanjalo afa wasemgazini boba u5 babulawe uyena bufakazi sinabo kuyaziwa afa wasemgazini ibona bamenza umuntu ebebemzamela imoto bemgcobela imoto waba nekhumbi isikwele sibomvu umfana uthi uphiwa ibona abamkhandayo ukuze abe yiona namhlanje kodwa ubabulale bonke boba u5 bashona manje ke ipoint yami sesijamba basemgazini seza umfowethu ke iwele lami ucabana kwethu naye uvika ingoba befuna ukudla imali ngenkani erank thina sikhona singafuni efuna ukuphatha ngenkani ebiza ngoshaman ngenkani sikhona sibadala erankini lonke ngoba ekhuluma ngenkosi sahamba thina sawu report enkosini inkosi ithi baba kimi sawu report enkosini uthi nakho sisuke inkosi yakuthuma yakhipha umkhandlu wabiza noSanthako i-region kuthiwa akulungisa lento ngoba uyasihlukumeza lo muntu uma isimoto zethu mase hayi akusiyena inhlangano ayimise 3 months 4 months imoto ekhokhayo ayimise yena njoba ethi nje thina samphathe isibhamu ngiphethe i303 ukhuluma manga wayekade khomba umfowethu lo sejele ngesibhamu emajikeni hamba noMankomana uyabazi yena wazokhomba umfowethu kunama passenger wajema imoto ikhumbi umfowethu edrive ikhumbi ngisuke ehlathini ngiphethe isibhamu senyoni akhuphuka ngihamba ngenya imoto ngayiphethe ngaserenki ngoba apha senyoni ngihamba nafra ekhaya wenze njani lokhuphuka ibhamu kwateni yethu ngoba imoto ethe vola us imoto afa ezba tagishin no lapha njoba msenyoni
erenke kubo singaba sake ukukhuluma usuphazamisekile empokobiyela la dum khona usuyaphazamiseka empathu lo okay angikhele yeah njama okay yabo njoba uthi sonjani Mbomvu umfowethu lo osamayo yeah okwesithathu Mbomvu ke umfowethu lo osilamayo osejele empangeni engakaboshwa yena uvika uhamba nonkule omkhize bazomjema edrobheni bese umdubula uvike ePortisbam emeduze wemoto kwafika mina athi mfowethu asihambise epolice station masifike epolice station empangeni amaphoyisa ukwawuthango basixoxa asambe sayisaphezela linye iphoyisa ethi unyawo sayisofika ekhaya uvika njalo ehamba nonkuleke ekhoma umfowethu ngesibhamu efuna ukumdubula sama sovula icala uxabana kwethu novika ayike into esibangayo umona ana ngoba besineyimoto eziningi thina ngakithi ziyaziwa besineqhude la phezulu umona anawo lo mfana sabalesa ngene police station ngathi mfowethu asiye police station waphuma uthango umphathi station wasixosha wathi hayi akusikhona erenke la kwaze phuma amaphoyisa sipheze sazofika ekhaya sathula number 4 epointini likaNtsele leli akhuluma ngalo umfowethu umngane wakho kwaMhlongo uvika uzalwa uMamhlongo umfowethu bezwana nalomfana lo okhanda izindlu uthenge imoto wafika endlini yami esikhawini sasingekho thina saseThekwini ebuhleni kwakunenkonzo khona sasingekho lo mfana ufika endlini umfowethu ugibela emotweni washiya impahla zakhe emotweni kanti imoto iyo attack umfana wakwaNtsele umfowethu wisini amaphoyisa afika nezinja wafika yonke into akazatholanga kwathwala into zakhe makuthola into zakhe Mbomvu makuthola into zakhe Mbomvu kanti umfana uthengwe nguyenza lo vika lo omngani nomfowethu umfowethu ke engayi emaphoyiseni yimi lo engathi nangibuye eThekwini nje kuthiwa ngamhlabeza mina ngamlanda imina lo engangizama ukumfonela ngoba ngathola icall emakhaya ethi kunesigameko sesenzakalile unobani vele umfana wakulo moto umfana wendawo kodwa wasethuthile sehlala olundi sazi ukuthi thina wakha izindlu sasingekho thina kodwa umfowethu ngazama umfonela ngamtholi kodwa ngaze ngamthola ngakusasa uma efika kimi ngafotela umphathi station uSikhakhana wathi biyela la kuboshwa abantu kanje bekushawa umuntu kanje umuntu esimaziyo vele uNtsele akazi sicabana ukuthi sithiwa sesingabuyelana kodwa istaff zeingane zakhe begibela kithi thina zonke izingane begibela emotini zethu uvika wakhanda uNtsele ukuthi nabazala abakhipha ingane zabo emotweni zethu samtshela futhi uNtsele lento asithandi ithi eqale kanje bakhanda yaba imoto futhi sayithule sangasho lutho uvika wabona ukuthi asilwi wazama enye iplan yokuthi abuthenge lo mfana umfowethu ashiye impahla emotweni kanti imoto yoganga uma eganga imoto uthwala impahla kamfowethu imina lo engamqhuba umfowethu ngamfuna ngamthola ngamqhuba ngamusa emaphoyiseni ngathi kuthiwa kunempahla zakho la hambe emaphoyiseni konzochaza zitholakala kanjani la thina ayekho umuntu ongasazi ukuthi ngakithi ngabantu abanjani ngisho ngabuza nombani ngakithi naye futhi uyakwazi lokho asibona abantu bempi thina ngisho ngabuza nombani so umfowethu wangena ke ejele uma engena ejele kanti uvika usethenga umseshi uBrian Mnguni ukuthi angabe samdedela wamnika 150,000 wagwetha umfowethu enkantolo kuthiwa aphi amazibithi lezokhwama lezo ekuthiwa ikabiyela azikho kuthiwa phela ziphi amazibithi ziphi impahla zakhe lokho amabhalostic nani okwenzwa akukho kumention umfowethu kodwa ngoba kwa uvika wafaka imali enika umama kwaNtsele ngoba kuthiwa umfowethu uNtsele ubulawe umfowethu wakhipha imali futhi mama kwaNtsele wanika uvika uma enika uvika wakhokhela umnguni nabashushisi lo mfana othwale kwisini umhlobo sakhe owavuma icala bamkhipha bathi wena thana ubuthunywe yilo bamkhipha owavuma icala umfowethu inkantolo mayifuna amazibithi akhe ukuthi phela nango ziphi lezo zinto zakhe kuthiwa zithwala emotweni la e13 ayisekho hawu kanti pho ziphi into ethinta lo muntu akukho kodwa ngokuthi wakhokhiwe umfowethu wagwetshwa ulife sesiyazi yonke into nofazi nabuthi wakhishwa malini yafaka kubani
umnguni afika kanjani imali siyakwazi konke lokho asinandaba ke angene epointini lewele lami before ngene epointini lewele lami ngakithi le ndawo akhuluma ngayo sinendawo thina laphana Mbomvu namanje nginama document ngakusendela for i-shopping center nama garage ikhona ngiyayikhokhela njalo ngonyaka ngama transport namanje khona kwasayina umkhandlu wenkosi wasena nenkosi nesigxivizo sasenkantolo konke kukhona ngisho incwadi ama investor nginayo mawukudinga ngakusendela Mbomvu ukubone nginakho yezwa so uvika yonke lento bimhlukumeza ayikho ngakwazi yonke bimhlukumeza beyifuna yonke into ezocabanisa beyifuna azayithola ungena kamfowethu iwele lami ulubula leshowe labona umfowabo uSicebi wabulawe enayo ngokuthi bebethunywa kuyovika uyena wabona iwele lami emall ejele ngabona ababulala umfowethu ngabona owayidrivele inkabi ngakhuluma nabo basha yonke into lento ngiyibone ngiyazi mina before kuphela iviki bese ngiya nje enkantolo vele sengazi yonke information zengina before umfowethu ngimngcwabe ngazi lapho ukuthi ubulawa uvika ngazi lapho ukuthi ubulawa uvika so inkabi lomfana kuthiwa uNkunzane lo wasemnambithi nowakamia nomqemba omdlalo sabaseshowe uTK Dlamini uvike wafaka imali ekhadini laTK Dlamini lasekhasini 25,000 wabulala umfowethu wathi imqembe usonikeza inkaba into estatement lesibhalwa uTK emaphoyiseni njengamanje uTK lokwangena imali ifaka uvika kwayo ekhasini wakhishwa imali ikafaka uTK ekhadini lakhe umTK wanezo umqembe wamdlalo lo owayedriver imoto eyayinenkabi kuzobulala umfowethu wabula ovika angeke sikufihle lokho usevele yembomvu yasiyamazi yayikhulumela uyasukelwa kuthiwa uyingilosi yahlonipha vele ungamazi hey lalela uvika asikaze sikusabe uyakwazi inkinga yakho bufa sikuhloniphe ngenkani singakwenzi nje emhlanganweni uma ubhede bese kuthiwa ujabhede bufuna ukuhlonishwa ngenkani sangakuhlonipha iwele lami ulubulele istatement saTK kwafaka imali sikhona nami futhi nginaso wayedravele inkabi umqembe wamdlalose konke nginakho ngisho imoto eliyakamdlalose imoto yamdlalose eyayidrive umqembe iPaul laboshwayo konke sinakho konke lokho manje angifuni uyibeke kahle uthi asukela uzama ukuchaza it's fine sibeke kahle ube muhle kwamanje kodwa ekugcineni umfowethu womthole emlindile ekulindile wambulala umfowethu ugwethiwe namhlanje wakhokha imali lokho siyakwazi asinendaba noma ungayibeka kahle noma ungathini angaze ngikusabe uyosibulala ngokuthi uthumela amaphara namanje futhi ngiyakutshela uyakwazi lokho asikaze sikusabe even namanje asikaze sikusabe so Mbomvu ilokho engifuna ukusho usengakhuluma akhohlisa abantu ayibeke kahle bonke ubufakazi sinabo istatement zabantu abafaka imali nginayo ikhophi yakhona umqembe wamdla uswayidrive imoto konke sinakho isibhamu lesi sabulaliwe lami amakhansela afeshowe onke abula uvika leso sibhamiso leso kuyaziwa amaphoyisa aseshowa amaningi awo bakhokhela imali nje enkantolo kuphuphi bakhokhela imali nje empangeni abantu babulala ngokusemthethweni inkantolo imkhipha ngaphandle ubaba umlawu beyohlala eBuchanan sinaye isono sethu ukuthi bisama baba umlawu ubaba umlawu uvika wabulala ingane yakhe ayikhipha ulimi namanje lonke nazitholakala kodwa ngaze aboshwa ngaze enzele lutho into eyaziwayo Mbomvu enza research obuka ngovika into engitshela yona ngiyithola so aphathiwe lami Mbomvu aphathiwe lami Mbomvu liyomthola uyofa naye liyomlinda sinakho ufazi sinabo man to man yazi asimsabi wena wenkosi sibonge komenziwa I think
maya kunomuntu othuka uYans bakwethu uYans uyilunga le-clean governance akushoyo kuyingxenye ye-clean governance ukuthi imbono ekhulunywa yihambeli zethu akuyona eyethu eyazo so inhlamba asifuni kwa-clean governance ngingazi ukuthi kukhona obusafuna ukusho mfowethu Vika noma Stetela ukhansela Sambonga ungamdedela ukhansela mina ngicela ukuxolisa la kumfowethu ngoba mina ngikho empini naye noma umndeni wakhe angimisele nje ngelo ngafisa ukuthi ngelinye ilanga basimpe noma kukhona abantu abadala ke beze naye silungisane kahle nokuxoxa ukuze kwazi ukubuya lapha ekhaya kade ikhaya lababuwa ngoba mina angikho empini naye wami oqala okwesibili Mbongi lana sithena ukukhulunywa ngezinto esinokufakazi ngazo ngoba lapha mase ngidlule yena baningi abantu ababesongelana nabo abababulele nabo kodwa ngenxa ukuthi ubufakazi anginabo ingakho ngingakhulumanga abantu abafile lapha nabo babheke mhlawumbe badlule esihlanini abantu abayisithupha khona lawo abahlasela khona imoto bona laba nenkabi badubula uret manager badubula ama-passenger badubula no-driver badubuleka nabantu emotweni imoto yokugcina ngoba bethi umanager uba imoto zabo uyilayishisa kabi renki laba futhi akhuluma ngabo basemgazini uthi mina ngibabulele uyazi abantu babulewa amaphoyisa uthi mina ngithumela amaphoyisa ukuthi ahambe udubula abantu ukuthi naye ngoba ekhuluma ngosicebo wakithi owadutshulwa amaphoyisa futhi wayethunywe uyena umfowethu lo ukuthi akuyohlasela usicebo ebulawa amaphoyisa ngoba nathi bakhona abantu abafile kithi ababulawa amaphoyisa ngoba akunabo ufakazi balokho angikwazi ukuthi ngithi mina uyena nakho kade ngisho ukuthi kwashiswa imoto zakithi lapha namabhasi kodwa angaze ngisho ukuthi uyena ngoba anginabo ubufakazi bokuthi ubani owenza lo nto embi umethi imoto kithi ziyaxoxwa laba futhi babengigxobela imoto abantu bayishisa imoto ezikithi zakithi bayishisa zingcwaba lapha emva kwalokho balanda ama security manje ikhona sengaphezulu kwalo 15 ngathatha imali yakithi ngahamba ngoyithenga ngaso leso sikhathi ngifuna ukubaprovela ukuthi ayikho imoto exoxwayo imoto ziyathenga ngayibuyisa zonke zikhona zonke lezo moto imoto kwathiwa ugxoba imoto ungagxoba kanjani imoto ezila ko 20 bangaphumula khona lapho bahamba balanda amaphoyisa ayingenela khona ngisho lapha eGabha khona ekhaya disarma amagadi kwathiwa kuney'nkabi la ey'phatha ibhamu ey'nkulu bayisesha ibhamu bathola zi-right bahamba ba-check-a ney'moto zonke bayi-check-a i-engine yonke into namanje zikhona angikwenzanga lokho ngoba ngiyisilimo ukuthi ushiswe iy'moto manje ngesonto elizayo ngihambe ngiyothenga futhi iy'moto ezinye engaphezulu kwalezi abayishisile ngangizela ukuprovela bona abantu abangenangqondo abazi ukuthi umuntu wetekisi ucabanga nje otherwise ngahamba ngakhipha imali ngihamba ngothenga ezinye okunye okugcina namanje kuyiphutha zonke lezi zinto ey'shoyo mfowethu ey'ningi lazo ngoba ubufakazi into ebalulekile uthe ubaba kuwena Menziwe manje kushuthi uba ekhulunywa ubaba hayi angubaba manje kade ngibhalile la uSigode ethi sengile ko-Vryheid ngizophazamisa intuthuko khona noma ngizodla imisebenzi khona
ekubeni eFriday ngahamba ngithunywe usonkontraka owayithola umsebenzi lapha. In fact wangibriefa before eyoqala ukusebenza wathi Biyela ngoba wena owazi ngestructures zomabhizinisi la kwaZulu Natal awungilekelele ngabafowethu abasedumbe naseFriday ngokunomsebenzi engizowenza umgwaqo ukuthi ngikwazi ukuhlangana nabo ukuze ngibanikeze amathuba ukuthi bekwazi ukusebenza. Ama-CPGs wafanele beyithole wa-advertise kwase-appointwa iy'nkampani abangazazi. Emva kwalokho bakhala isililo mase bekhala isililo sek-appointwa iy'nkampani abangazazi bafuna ukuvimba inkontrakt. Usephinda lo muntu uyangibiza uthi hayi laba bantu ngababiza ngathi asiqaleni phansi before kuqala ukusebenza. Njengamanje sek-appointwa iy'nkampani bathi abazazi njengamanje sebefuna ukuzovimba umsebenzi bayenzelani lo ngoba laba bantu ngababiza. Uphinde utshela mina ngiphinde nami ngibuyela kubona-ke futhi ngiyabatshela ngithi ngiyayibona into esiyenzeka seniyakhala manje ngithi la sekufakwe iy'nkampani eningazazi kodwa nina nanikeze opportunity yokuthi wozani kuzoxoxwa ukuze nithole indlela yokusebenza ekayo. Base bethi hayi siyayibona loo nto sizozama ukuthi siyilungise sebezama ukucoordinate ama-meetings belungise lo. Emva kwalokho kodwa ngabe sengitrenda mina sengibhaliwe abanye babo lapha bezwe ukuthi sengikhuluma udaba lapha bavele bangibhala lapha ku Facebook bathi hayi awusese-Friday manje sezobheba khona umsebenzi angiyenzi lo mina ngiqala ngicetshwayo nginelungelo lokubenefit balike ngicetshwayo banilungelo lokubenefit. Akekho umuntu wala ongenalo ilungelo lokubenefit entweni yala. Umthetho lo osho uhulumeni waseSouth Africa othi there is nothing about people without them. Konjalo. Yeah. Uthi uhulumeni akube njalo. Yonke into noma intuthuko elethwa kubantu akube yibona abantu abadecideayo ukuthi bafuna ukuthi intuthuko ize kanjani kubona bephinde bebe ingxenye yabo. La khona abantu bedeprive wakhona ukuthi bebe ingxenye yalowo ntuthuko noma development. Soyengelona iqiniso lelo. Soyengelona iqiniso. Ukuthi kuqhamuka abantu abahonga lonkulu noma abayini sekuthiwa sebezovimba ayikho into enjalo. Abafuna intonga lonkulu ilethwa kubantu usuke kungeyabantu. Mina abantu engixabana nabo abantu abanjalo ukuthi uma bekunentuthuko iza endaweni noma la eza khona kungeyabantu bese kuba nomuntu oyedwa ozothi seko yakhe cha asisebenzi kanjalo. Cha Mfokabiyela Menziwa siyabonga kodwa ke ngicabanga ukuthi indaba online nalo munye uthe ubani usigodo bezwile nabahlale eSouth Africa cause I know this is currently being recorded izotholakala na ku Clean Governance lapha ya ku YouTube channel yethu izophinda futhi itholakale na ku Facebook izobe live le discussion esibe nayo mfethu. Siyathemba kodwa ukuthi no Menziwa nizothola ukuthi nidlule kulento nibe nokubambisana nikwazi ukuthi nisebenze. Angikuvali kodwa ngiyafisa ukhansela naye ukuthi Nkosi yami uselinde more than an hour akwazi ukuthi aveze ilaka lakhe ngoba naye kuthiwa ama-cold akawabheki manje akufanele igama lakhe ephinda abe usibonde endaweni lihuduleke phansi mase kuyaphelela. Khansela sawubona uyaphila. Angibingelele uyaphila Menziwa yala ngiyaphila Mbumbu cela ngibingelela kwipanel ngibingelele nabo bonke nje abantu ngiyabingelela Mbumbu. Mfethu wangena kabe emidlalweni wamaxoki ipolitiki yini bathi wenzana ama-cold room yini abathi uyayithatha? Hayi Mbumbu khona into engifuna ukukutshela yona ukuthi yabona uma wajabulela imvula
ufuna ulijabulele nodaka ungathi mawuthanda imvula bese uthi udaka alufuni vele makwe1 izulu uzoncola mfowethu hayi ke ngicabanga ukuthi uzokuphendula konke kodwa ama cold room awathinti wena room nje ikhona i-cold room isegcekeni nje manje ekhaya uyasebenza uyahola wayithengela akusiyo ngisho yami kade adewethu ya ihlala kumina ngoba mina nginevan odadewethu banemoto ezincane mayiqashiweke baye befonela umfana ayithathe hamba yosebenza so nje ukungcoliswa ke uyawazi ke lo mdlalo esikuwo ukuthi unjani wamaxoki hayi angukhaleli nina nje engibona ukuthi hayi kusho nezinkunzi impela yini umenzi wala ongenhla kwena uvika indodana umbaba ubhuti vele indoda ezwakala ikhuluma kanje ngeke ungayibizi ngobhuti futhi ibona ubhuti ngokweminyaka ngoba mina ngiseyouth yebo right okwenzekayo ke amatekisi anokukhuluma uyabona nje manje ngiwo okhethweni ngoNovember angibange ngisambuza Ncese wemfoka biyela mathatha ama candidate uZondi ngathi nomkhizi uMathula uZondi uBhoot Boy mase kuba wesithathu uMathula umkhizi uBhoot uMathula mase kuba uBhoot uGetsemane uThomas uhamba nobani wena mfoka biyela ngalapho ngakunina noma nani niphakamisile Yena singahamba nokwamkhizi ngoba kwamkhizi akancethezi iqiniso libeka njengoba linjalo thina abantu abancethezayo asizwana ayikahlali ni region ufuna nje ukhuluma umuntu ozokhuluma iqiniso liqonde nje hayi indaba yokuncetheza umuntu obhenqisa njalo nje mina ukuthi uyisikhulu noma ubani kusafuneka ukuthi ikhulunywe le ndaba le yemboni Lesibaqele laba bahlonishwa bengene sikuze sikwazi ukuphuma amaqiniso sitshela abantu ngoba kunezinto eziningi ezifisiwe yangiyezwa kuthiwa nihambisa amanye ovuselela ama permit kuthiwa nihambisa 5 kubuye 3 yebo unjalo kuningi ona phathu yona kusaphethe amabhunu obaba besithuma lapha ebhodini ufike lapha ipermit angisazi uma kwakusewumpondo yini lesikhathi ofika ukhiphe la ngekhathi zethu sesiqala nje ukukhula ufike lapha umlungu ebuza ukuthi uhamba kuphi ama route ewindini usho efike efaka isigcivizo ekunikeza ipermit yokuhamba license uhamba njengamanje sekuphethe uhulumeni wabantu okumele ngabe ulalela abantu ukuthi yini into abayifunayo abantu ebese enza yona because uhulumeni umethi ungowabantu kufanele elalele bona phela abantu kuthiwa sisebenza manje esikhathini sentando yeningi why uhulumeni manje into efunwa abantu yena eoppose so ngisadinga into ekhona yokuthi ke kukhulunywe ngalena engiqonda ukudlula kukho kancane mbovu ukuthi into lapho ngoba ngokwe Transport Land Act uthiwa uma ngabe ulayisha abantu ngokuthi uzozuza noma uyahweba sekufanele manje uregister ku-SARS ebese uba ne-permit yokuthi ulayisha abantu kodwa uma ulayisha abantu ukuthi uyabasiza nje akufanele amaphoyisa kubophela ukuthi akuthole unabantu ekhumbini wena ubasiza ukuthi bahambise lapho nje abakhokhile ebese futhi lo mthetho uphinde uqhubeke usho ukuthi ke awuvumelekile ukuthi ube nemoto yokuthi uzohweba ngayo ngokuthi uqale uyithenge ebese ugcina ngoku-apply kufanele uqale ngokuthi u-apply unalo ilungelo lokuthi akavuke ekuseni eyolanda amaphepha ethi sengifisa ukuthutha abantu manje efake lapha imvume esicelo sakhe kuphela uthi umthetho leso sicelo leso kufanele siphendulwe engakapheli u60 days kodwa uhulumeni akakwenzi lokho okusho ukuthi uma ngabe ube namandla wena wokuhamba uyothenga imoto
wayimisa egcekeni wahlonipha uhulumeni isicelo ngoba sengenze isicelo ngoba sengenze okungafanele isicelo ngoba sengenze okungafanele ebese umuntu egcine seyithathela ke manje imoto seyosebenza ke manje emgwaqeni ngoba uhulumeni phela akasaphendulile kodwa uhulumeni uyena uyakwazi ukubopha eqhamuke sephoza ebopha so sidinga abantu abazokhuluma izinto ezinjalo ukuthi why uhulumeni ehlule nokugcina imithetho ayishayele yena yona ebese neqhamuka kodwa sezoba ngenhla kwabantu ngalokho thina sikuthatha ngokuthi incindezelo leyo yokuzocindezela abantu abamnyama kusasa ngizobe ngikhuluma emboni ngifuna izinsizwa zama-region angafani lawa amanye asehlalile nangakahlali sifuna ukukhuluma ngosihlalo enifisa ukuthi aphathe yini enifunayo ngiyakumema ke lapho kuleyo region yakho noma mangaba kuwena omunye yomthola kusasa ngifuna sikhulumeni lokho sizokhuluma u3 hours nama-region aseThekwini asehlalile ngithi awu3 umkhumbulo Dlovu sifuna ukuthi sizwe kulamadoda amathathu ngiyabonga kakhulu